sakude nami ngiyofundisa nge-WhatsApp uyogcina sudlala ungatosa kude nami ngiyofundisa nge-WhatsApp uyogcina sudlala ungatosa kude nami ngiyofundisa nge-WhatsApp uyogcina sudlala ngishinda mbo. Sanibonani, idlamathonsi leli ngipostele video ku-YouTube ukuthi ungathusa ukuthi mhlambe ukude nami ngizokufundisa kanjani. Akekho umuntu mina ngisamfundise ngihleli naye phansi ngithi bamba kanje ubambe kanje. Akekho. Bonke abantu esengibafundisile abasengafiki ku-10 kuba neqiniso. Abakafiki ku-10 kodwa ngicabanga sebala ko-6, 7 khona lapho. So ungathusa ukuthi manje uzongifundisa kanjani umbhemi noma lo mfana ngoba phela manje ule emlazi ngoba kulezi insuku ngila emlazi. Mina ngilale ngikhona khona mhlambe ngise Cape Town, mhlambe ngise Zimbabwe, mhlambe ngise Goli. Ngibala indawo lapho abantu abake bangithinta bakhona khona Cape Town eZimbabwe eGoli. Kodwa lawa wase Cape Town wase Zimbabwe usuyazi ngikhuluma ngalabalaba la eduze neMaritzburg. Labo at least baseduze but nabangasi ngibone ngamehlo kodwa sike sa xoxa WhatsApp basebadlala siginci na. Cha, ngiwuthisha kodwa angeke ngisho ukuthi nguthisha wentamo ngoba ngiyalihlonipha iqhawe lami. uJaiva Zimnike mina ngifeva yena ke kwezomculo kaMaskandi. Ngeke ngisho ukuthi nguthisha wentamo kodwa nje ngizothi nguthisha nje kancane yabona. Sho ukuthi kahle kahle nami ngilandela nje le nto le nesiphiwo lesiphiwo seqhawe lami uJaiva Zimnike. Sekabaningi abantu abangibongayo ngento engike ngabenzela yona. Umlomo nje uthi ngiyabonga wedlamathonsi. Kusuka kuyinto enkulu kakhulu ngaphandle ukuthi ngeze ngibonge ngemali noma ungidizele ngani. Cha mina ngenzela nje ukuthi umculo kaMaskandi ungafi. So bafethu ningasabi. Ungithintele le nombolo 0794276468 kodwa ungithintele into ekuyiyona oyifisayo kwangempela hayi ukuthi ungithinta nje uzodlala ngami ngoba cha nolaka lona lukhona. Ngagcina sekuthuwana kwenziwayini ngoba angizwani ukuthi umuntu azongisukela kodwa nje uma uzoba honest ngizokufundisa futhi ngizokunikeza isikhathi izeke ngifunda nami ngisesewumfundi ngifunda e-university la eMangosuthu but ke yabona leso sikhashana esikhona esincane ngizokusendela ama video ngikukhombise ukuthi ibanjwa kanjani lento uma usasengayazi. Yabona umuntu osewazi ukubamba ngibona isidingo sokuthi ngimfundise ngoba lapho kufanele aqhubeka practice. Yabona osasithenga kulezi insuku osafuna ukusifunda ukuthi sibanjwa kanjani isiginci vele kuhamba kanjani ngesiginci. Cha angahlupheki athinta idlamathonsi ku-0794276468 leyo nombolo leyo inamba yami. Ungithinte WhatsApp ungahlupheki nje ukuthi mhlambe uzoze kanjani iVodacom ungithinte WhatsApp mawuthune WhatsApp ama video ngizokusendela khona kodwa nawe ube patient. Angeke ukuthi uvele ungithinta singakusendela fast ngoba kungenzeka ungithole ethi ngibhizi ngihlezi ngibhizi ngumuntu nje ojwayele ukuba busy ngendaba nje zesikole kahle kahle. So bafethu ngiyayibonga nesupport yenu ngoba i-view yakho leyo oyenzile isho kukhulu kumina. Kusho ukuthi bayakwazi abantu ngena ku-internet babone umsebenzi wami. Kanjalo ngizacela ukuthi futhi ningisubscribe-ele. Uyabona wenza ngisubscribe-ela i-channel yami. Yonke ivideo engizoyifaka kamuva izovela kuwena bakutshela ukuthi khona ivideo lesengiyifakile bese uyaqhubeka uyabona. Ama-lesson wona asezoqhubeka ngoba manje ngisaqalisela kulama lessons lawa okubamba isiginci sibanje kanjani bese kuyabe ngizoveza ukuthi uma uqhubeka nesiginci sowazi ukusibamba sojwayele ukuyihambisa le mina le yaka left kanje fast uqhubeka ukuthi yini ofuna kwambi ngumhleli wentombi engaqomi nomuba ehlula amasoka eqoma amagagu kuphela. Ngingumshayeli wentombi engaqomi nomuba ehlula amasoka eqoma amagagu kuphela. Ngingumshayeli wentombi engaqomi nomuba ehlula amasoka eqoma amagagu kuphela. Ngingumshayi wentambo engashayi nomuba ehlula umaskandi eqoma amagagu kuphela. Ngingumshayi wesiginci esingashaya nomuba sehlula umaskandi sekhona amagagu kuphela.
injalo indaba. Mina ngizokufundisa ukuthi kanjani. Khona ama-video ami amanye khona la ku-YouTube. Wa-check nawo lawo ma-video lapho ngifundisa khona. Kodwa ikakhulu lawa athi how to play maskandi. Lawa amanye cha ungayibukelela ngosofuna uyibukelela. Khona la ngigqoke khona nje la kuvele khona iminwe. Kwavela namagama kuvela iminwe nje kanje. Ileyo video wabhale kanje namagama la eceleni. Iyona ivideo efundisayo sekubanjwa kanjani isiginci. Ngoba mina angiveli kakhulu mhlambe kule portion yobuso kanje. Kodwa kuvela kakhulu isiginci ngoba kahlahle ngifundisa ngesiginci hayi ukuthi ngoba manje ngifuna kuvela. Kwamanye ama-video ngifuna kuvela khona ngiwafakile nawo. Kodwa nginesifiso sokuthi umculo kaMaskandi noma kungasiwa kaMaskandi wodwa, umculo nje wesintu noma ke le instrument le yaqala umuntu omnyama le uma uthi awukuthembi lokho ukubuze nje kodwa belungu phela babese bayimasterisha. Kodwa le instrument yaqala umuntu omnyama. Kufanele thina singabantu abamnyama siziqhenye ngayo, sidlaleni kube mnandi, uyidlale ngendlela ukhona ukuthi uyakwazi. Ukuthi isiginci sisethwa kanjani sikaMaskandi ngizokufundisa khona ku WhatsApp ukuthi usetha kanjani. Ngizokutshela yonke into ukuthi senziwa kanjani bese ngiyakutshela sibambe kanjani. Ube patient, uyinikeze nje isikhathi kusona and ungasidikili sona ngoba uma uthi awunayo inhliziyo ebekezelayo ungasidikile. And into engizokusiza kuyona thenge sakho ukuze ukwazi ukudlala isiginci. So umuntu angeke uzozidlala ngoba uzozidlala bese uyasishiya endlini kwakho. Usukhohliwe sibanjwa kanjani. Okay, ungakwazi sibanjwa kanjani but kusasa uchoice angeke usayendlini yalowo muntu. Kanti masilale eduze kwakho usibona mhlawumbe usibeke phezulu usibeke phansi usibekaphi uzokhumbula konje nesiginci uthi mawusithatha usibambe sona sikucike ubusibeke. And le mino le mawusaqala ukudlala isiginci iba buhlungu le yangala ka right hayi cha hayi ibhlungu kakhulu leni iba buhlungu. Ilapho uqala khona ucabanga ukusidikila but hayi uma uthi ayithanda le nto ngeke uzoyidikila. Uzoyiya uphinde uthi bazothina abantu nginento engihlulayo bese uyaqhubeka uyayishaya. Bafethu ngifisela inhlanhla. Mangahlala ngabongi uwe engubona umbuso wezulu. Mangahlala ngabongi uwe engubona umbuso wezulu. Ishmayel oh Mimlas ngiyabonga bhuti wami. Ishmayel oh mokwakyu ngiyabonga bhuti wami. Ishmayel oh Mimlas ngiyabonga bhuti wami. Angithengele isiginci manje ngaziwa izwe lonke leli. Angithengele isiginci manje ngaziwa izwe lonke leli. Angithengele isiginci manje ngaziwa izwe lonke leli. Mangahlala ngabongi uwe engubona umbuso wezulu. Mangahlala ngabongi uwe engubona umbuso wezulu. Ishmayel oh mo ngiyabonga bhuti wami. Yabona bafethu mina into engizoyisho ukuthi ke emhlabeni engizeleni kusho ukuthi uNkulunkulu emhlabeni ungithumela ukuthi ngizofundisa abantu isiginci ngayo inetwork ngayo internet le. Ngisho ngoba ngiyafisa ukuyongena e-studio kodwa idla amathonsi alisengakangeni e-studio. Linezingoma futhi ngine-show ukuthi zimnandi abantu abaningi bazithanda. Khona ethi Ayanda. Khona nje ingoma yami ethi Ayanda kodwa ngeke ngize ngiyiveze sinoma kanjani. Kodwa bayazi abake bangizwa ngiyiperforma ngoba mina nginokuperforma live kuma ngosuthu lapha esikoleni. Nginokuperforma nje live kula makhona imihlangano emincane noma imicimbi emincane. Bangiperforma leyo ngoma ngisho nongawuthanda uMaskandi uyagiya uyalelezela ziyaqashiya nezintombi. Leya ngoma imnandi futhi iqala ibe ngathi usizi kodwa ngasekugcineni bese yabona iyo naloko nje ingoma eyothando yabo.
uyabona. Estudio angisengangeni kodwa ngiyafisa ukuyongena estudio. Inkinga yami angisengangeni kodwa lokusalayo abantu esengibafundisile mina sebafika ku7. Ngikhuluma ngabantu sebakwazi ukusibamba siginqise sibanja kanjani. Khona abanye basangithintayo futhi nawe uzoba omunye wabo ozongithinta manje. Kodwa ngikufisela inhlanhla. Iconvo yami nawe izoba inhle kakhulu. Ngiyakuthembisa kuloko. Siyoxoxa kahle kube mnandi. Ngikwenzele ngikwenzela kona mahala, angikubhadalisi imali. Uyazi umdali vele angithumelanga ukuthi ngizowenza imali ngokufundisa abantu. Mhlawumbe imali ngizoyenza mase ngidayisela abantu ama-CD mase ngikhiphile. Kona ngenza because mhlawumbe abathi abanye inemali ngoba ngenza i-engineering i-mechanical lapha mangosuku. Kodwa umculo kaMaskandi ngiyawuthanda. Ngenziwa ukuthi ngiyawuthanda ukuthi manje ngoba vele ngincike kuwona vele ngidinga wona. Mina ilanguage yami engikhulumayo ngikhuluma Siswati ngaseMpumalanga. Le komalelane Mount Sport. Entabeni zakubolibombo nabontuzane makhosana ngidla phahla khona mabombo wazowahlahlezela. Mina ngumfana nogajwe balabamba izinogajwe balabala phenduka ngamabalabala bambe zonke inyamazana ngoba nangaphenduka uzovela phethe bese kuvela amahlazo. Ngikhamba kwesitimela sibona siza lapha ucabanga sesishayisile ngathi sekushayisa vele sikushaya. Ngikhoze maphepho walihlala endaweni entathe ngisayibala ngamagama ngoba ngiyazi singaze ngilandela amazondo. Ngisilwane esimakhanda khanda singabona abantu abadala nempotho kodwa sibona ingane encane kuphela ngeke isho ukuthi ngisho sothanda. Ngisacama kongasebenzi kola sigazi ngidla amathonsela edlisa amathonsela kashema aqeda la ngafa. Ngiqhoba qhobe bese yaqhoba inkomo zaba omkhulu emaplazini asokomatpoti. Ngangize ngiqede ngoba manje ngaphela isikhathi ziningi ezami izibongo ngoba ezinye futhi zikhuluma nalabantu laba abangazwani nabo. Okay, ngicela ukuthi ningamangali kule video lena. Bengizochaza ukuthi noma kukanjani ukude kangakanani ngizokwazi ukuthi ngikusize ukwazi kubamba isiginci. Basically isiqalo sesiginci ngasho njalo ukuthi isiginci sibanja kanjani kwenziwa kanjani. Bese uzoya kule enye bengizochaza ukuthi noma ukude kangakanani ngiyakwazi ukukufundisa. Khona le enye la kuvela khona isiginci kubhalwe khona namagama wonke ama-details wami nokuthi ngicela ningenzele yini for ukusubscribe nani. Ileyo video ngichaza khona. Kodwa uma ngabe uthi awu-understand kahle ku-YouTube, cha ngizokusendela ku-WhatsApp. Ikhona number yami lapha. Nala ngidescribe khona ngaphansi kwe-video la ngibhala khona amagama la kufaka khona ama-comment kulezo ndawo. Ngiyabhala wonke ama-video noma-ke emavidiyweni yami amaningi. Ngiyabhala-ke kwi-number yami ukuthi ngitholakala kuphi for more information and whatsoever. So bafethu into engizoyisho mina cha. Ngiyabonga isikhathi senu ukuthi niyibuke le video kusuka la iqale khona kuze kuzofika manje. Ngiyifisela inhlanhla nani enifisa ukufunda isiginci. Ngiyanifisela inhlanhla nani kuwonke enikudingayo enibuka nje ukuthi manje niyibukela ama-video YouTube. Ngiyayibonga isupport yenu. Leyo view yakhe yi1 seyenze abamabili. Uma uthi bese mayi 700 seyenze aba 701. Uma uthi bemayi 1k 1000 say 1001. Uma uthi bemayi 1199 kusho ukuthi sekayi 200 1200. So leyo view yakhe ibaluleke kakhulu empilweni yami ngokuthi nabaka-YouTube bazokwazi ukubona ukuthi uthi le ndoda umsebenzi wayo unamandla. Into engizoyicela ukuthi ni-subscribe ama-video ami noma-ke le channel yami ngoba usubscribe kanye njalo uma ngizofaka i-video bazokutshela sekuzoya ngokuthi wena le video uyifunayo noma cha akusoyifunayo. Sela uyayibheka noma uyibheka but hayi ayikho inkinga. Ngiyabonga kakhulu.